Ngiyabeka igama lami uSiphiwe Ntombela bengicela nje ukuthi umqala ungena kule khasi cofa subscribe button ukuze uzokuthola ufethu okuningi okwenzakala lolu khasi. Bafethu leli khasi liyafundisa, liyasiza abafethu einkingeni abantu abasuke bebhekene nazo. So siyacela kakhulu nofethu ukuthi usubscribe akumoshi idatha abafethu. Moshi ngisho airtime kodwa nje usuke uzoyibuka nje yonke imibukiso ubone ukuthi bafethu kwenzakalana emhlabeni sakile. Mhlambe ezinye ke zeinkinga esuke mhlambe seyilungisa ukhona omunye mhlambe uthola usuke ebhekene nazo lezo inkinga lezo kodwa mhlambe singamsiza ngamaqhinga ukubuka nje amaqhinga ukuthi mhlambe engaphuma kanjani kuleyo nkinga mhlambe umuntu lo usuke mhlambe ubhekene nayo. So njengamanje akhohle ukulike, comment, ukushare. Comment ofethu kuyasiza kakhulu njengobona nje bafethu ukuthi umuntu umncane kanjani. So kuyasiza kakhulu afethu ukuthi mhlambe sibone ukuthi udaba mhlambe mangaphelanga mhlambe singalenza kanjani ukuthi liphele mhlambe maliphelile singenza kanjani mhlambe emahlangana mhlambe khona incomplaint onawo mhlambe odabeni eselisebenzile. So kuyasiza kakhulu ukuthi mhlambe siqaphele izinto ezinjalo ukuze udaba cover wena ungakwazi ukuthi mhlambe usigxeke kulolu daba mhlambe esuke silungisile mhlambe langa lalunga mhlambe kodwa lilunga ngendlela mhlambe ufisa ngakhona wena. Akhohle ukudownload i-app yakwa EasyBet uyibhejele bheje laphana wenza into eziningi ngaphandle kokuthi ungaze uyongena usebenze u9 to 10 noma 10 to 8 ngaphandle kwalokho nje mfethu siyibeka nje mathubena right. So siyacela kakhulu mfethu ukuthi please make sure that uya download the app yakwa EasyBet sebenza promo code ethi ZOSO ZOSO lapho uzoyibeka namathubena right. So njengamanje kunodaba la esolungisa leka nangu mfethu lolu daba ke bafethu liyaphuthuma ngendlela eyisimanga. So ke sizwe nje umfethu ukuthi ke yiluphi udaba kahle asicela simsize ngalo. Yize ke mina vele singinalo ulwazi ngoba vele ungichazele yonke into but ngicela ukuthi nje mfethu chazela ababukeli ukuthi kwenzakalani yonke into. Kuhamba kanjani kabe yami? Ngiyaphileka bhuti wami njani? Yeah bhuti wami ubani okwaba udaba obunendawo? Usibonelo Zuma ngisemsinga. Oh semsinga. So khawula kithi udaba lumi kanjani mfethu? Awuchazele chazele nje mfethu ababukeli lonke udaba ukuthi kwenzakalani empilweni yakho. Kahle udaba lami lumi kanjena. Ubaba wami uNxamalala engikhule ngihlala naye ngikhuliswa uyena. Yeah. Okuyena ongenzele zonke izinto futhi engihlala nabo ke ngesimo ke abhekana naso sasishiwa ke umama kodwa semkhokhela. Yeah. Sashiwa umama emhlabeni. So uyena ke bese ngenzela zonke izinto ngoba ngifunda nje ngaphansi kwakhe. Yeah. Ubese kuhamba isikhathi ke wasethola ke umamncane. Yeah. Uma ethola lo mamncane ayi ngabona ukuthi sengisenkingeni manje. So ingakho namhlanje sengicelile ukuthi no ngicela ukubhalela nina nikwazi ukuthi ningilelele ningisize kulesimo engibhekene naso. Yeah. Hayi sengihluphekile umamncane manje. So bese ngicela ukuthi ningivunelene ubaba sikwazi ukuthi sixhumane naye umama ukuthi no lento ayenzayo manje senganele yona ngisakwazi ukuqhubeka naso lesimo esengibhekene naso angisasithanda. Yabo nje awuchazi lutho kwenzakalani bhuti? Kahle ubaba angihlali naye. Yeah. Ubaba umsebenzi wakhe uyamhambisa kakhulu ngoba esematragini. Yeah. Ngoba esematragini nje sokuyenzeka afike ngaleso sikhathi ngoba imini sengihlala naye umamncane umina usekhaya obhekile yabo njengomfana akhe omdala futhi okhona ekhaya so. So manje ngoba ubaba isikhathi esiningi engakwazi ukuthi abe noma so umama lo mamncane wami usethole intuba usethole ithuba lokuthi asebenzise mina ezubaba uselala kanjani? Uselala nami uma kanti angisayifuni leyo nto angithandi wangiphoqelela kwaseqaleni. Phoqela kanjani? Ngesimo sokuthi angitshela ukuthi no uma ngingafuni ukuthi ngilale naye so uzotshela ubaba ukuthi mina bengifuna ukumnyukubeza so ingakho enza kanjena yabo. Yeah so manje leyo nto angisayithandi so sengifuna ukutshela ubaba manje ukuthi no baba angicona ihlalelwe phansi le ndaba noma kube nendlela okwazi ukuthi wenzeke ngayo khona ukwazi ukuthi kulunge lento. So uyaqala kanjani lento leyo? Oh so lento iqale kanjena bekunawo nama signs izinto ezinjalo kanjani? Ama sign mina ngiqale ngangabona kodwa indlela benza ngayo uma Yabona iphinifu beka lifake nje libe lodwa ahlale nangendlela engekho yinhle. Hayibo. Yabo. Ebengajabulisi yabo.
ayingizame ukuthi ngiyofihla nami phela amehlo ngoba umkaba unkosikazi kababa yabo ayikwahamba isikhathi ngabona ukuthi no usevele kaphume ke engaqoke lutho ngesheshaweni eze nje ebubuze njalo so manje ngabona ukuthi lento ayikho right so wagcina eseza kumina wangichaza ukuthi no ndodana ngeke uyabona baba wakho ukuthi uhleze ngekho isikhathi esiningi angikwazi ukuthi ngibe naye ngoba isikhathi sincane asiba nami so manje leyo nto angisayithandisisi kahle so nawe wagcina kusumphenya ngishoba mfowethu ngangiphoqelekile nami ayikho into engangizoyenza ngesimo engibhekene naso ngoba nami tohe engangilibamba before laphela sasebenze njengamanje hayi angisebenzi nje mfowethu ngihlele ekhaya uyabo so niqala nini mhlawumbe ukuyenza mhlawumbe sekunenyanga engaki niyenza lento lena intamatana nje mhlawumbe baba wakho mhlawumbe uhambe insuku ezingaki mhlawumbe noma inyanga engaki noma kanjani kuyenzeka ubaba ehambe inyanga mhlawumbe zibe ntathu kube ukuthi isikhathi emsebenzini asitholile uyakwazi ukuthi avele ekhaya mhlawumbe zibe u6 futhi kwesinye isikhathi ngoba umuntu ongekho eduze umuntu ongekho eduze umuntu osebenza ngama-truck so nina seniyiphilela nje ngayo ke ngakho kusebenzisana sesizana ngaleyo ndlela ke nayo uma wena nayo intombi wena yize yayikhona ijwayele ukufika la ekhaya kodwa akwaye ngasayithandisisi wasekhetha ukuthi ngcono ngivele ngiyeke intombi yami ngoba manje wayigcine sengathi uyayintshontshisa so kwaphoqa ukuthi sekufake ngiyeke sekufake kube uyena intombi yakhe kube uyena intombi yami manje hayibo wena shuthi wena njengamanje usungena awunantombi njengamanje wena nje umuhashukile ushaya umama uyena umuntu obesekhona bese ngambiza ngayo intombi so umama yena unazo izingane umama unazo izingane ezimbili futhi na eyodwa wayithola ngaphandle ke iyodwa nayo nobaba ihlala lapho ngane le yodwa ayihlali naye ihlala noyise le yodwa ke ihlala la ekhaya ndisencane isencane ayikhona inkinga lena mfowethu hayi manje uke wazama mhlawumbe ukuthi mhlawumbe utshele ubaba wakho ke into eyinkinga unqamalala umuntu onodlame kakhulu baba ngeke ngakwazi ukubhekana naye ngikhulume nje ngingedwa naye ngoba ngeke ngazama ukuthi mhlambe ngizama ukuthi ngikhulume mhlambe ngiqale ngikhulume nabafo wabo kanjalo ngilibeke kuyena ubone udaba mhlambe nabanye bomndeni kanjalo but ngabona ukuthi mhlambe kuvele kugxekwe mina mhlambe kube ngathi vele mina umuntu owayemnyonyobela uyabo manje ingakho ngijaya ongcono angixhumane nani ngikwazi ukuthi ningisize kulolu daba wena ingane nazo ingane nginayo iyodwa mfowethu nginayo iyodwa ayikhathele kanzima ntaka baba yo manje yena uke wamtshela ukuthi aniyekeni lento enenzayo uyazi ukuthi kwasekuqaleni vele lento into engayifuni futhi into engayithandi ngoba isiphetho sayo ngangazi futhi ukuthi ngoba iqalile nje inzima kakhulu le yansizwa baba ngoba ngisho ngikhulisa induka wayenayo kumina kwakunzima kakhulu so iyona into enza ukuthi ngingakwazi ukubhekana naye cha umama wakho lo mama stepmother ke lesakho umusitshela sithini asizwa kahle yona leyo nto sona and sona sicomplaina ngokuthi sizotshela ubaba ukuthi hayi no lo mfana wakho uyobe ngibamba obengibamba ngingayifuni leyo nto alright hayi mfethu ngicela ukuthi mhlawumbe uzama umfonela mfethu ubaba umama wakho osifonela umama hayi okay no anginankinga mfethu singamfonela umfonele ngifoni thinta ngoba inamba yakhe la ayinkinga mfethu lena ukuthi ngifuna umtshele nje live uyayizwa lona ukuthi akayiyeke lento ayenzayo data la maliko la data liko la data liko awuna data eshuthi uzobhoqa umthinte ngala awuthi number yakhe ngala awuthi number yakhe ngala
Oh, hayi fake nje uthi ngibu hey lo mama lo uyanixabanisa nobaba wakhe kakhulu. And futhi ziningi ubaba into asengenzele zona nje. yeah Ngoba ngisho ingane lenginayo ngayehlawulelwa uyena yeah and wayikhokhela wayihambisela inkomo eyodwa. oh yeah cela ukuthi ukhulume sindeze la iPhone Yebo ma. Yebo sabona. Yebo njani ma? Iphilile njani? Siyaphila. Ngikhuluma nobani mina? Ukhuluma nendodana yakho ma. Oh yes yona indodana. Usibo. Oh okay. Uyaphila ma. Yebo indodana ngiyaphila. Yeah. Cha ma ukuthi bengifuna ukuthi senganele manje kulento esiyenzayo and angisayithandisisi kahle ma. Ayibo kanjani manje? Ungayisho kanjani into enjalo? Cha ukuthi manje lento ibiyade ngiphethe kabi ndisekunesikhathi. Yabona bese ngenze ngitshele nobaba. No, savumelana ngani mina nawe? Isivumelane esikhona between mina nawe. Ungangilokothi yezo, ungangilokothi. Ungangilokothi ngizoshintsha ke mina story. Cha kwaseqaleni nje uyasa. Nje wenza intando. No ngangisho. No, ayizukwenzeka intando yakho. Ayizukwenzeka intando yakho. Kodwa mangeke No. Ngeke kwazi ukuqhubeka kanjena ma. Nami sengifuna ukuba nentombi ngoba wayixoxa kwale nganginayo. Angisakwazi mina ukuphumela ngaphandle njengomfana osemncane ma hayi ngeke ngikwazi. And ubaba ngizokhuluma naye ngizomtshela ubaba. oyivalile ngicabanga mfethu ngicela vele umuntu evela amfonile ngikhulume naye yabo Right. simfonile vele ngikhulume naye Hello? yebo njani mama njani Siyaphila. yebo siyaphila ukhuluma noSiphiwe Ntombela usemoyeni njengamanje Yebo Siphiwe Ntombela kumayelana nani? nginobhuti la uSibola wakwaZuma Hello yebo ngithi nobhuti lapho Sibo wakwaZuma ngabe uyamazi Yebo ngiyamazi ngiyana kwami loyo. yeah so njengamanje mama into anakhunjayo usibhalelile umfowethu la wathi ucela ukuthi simsize njengoba singabantu abasiza umphakathi so inkinga njengamanje into ekhona la usichazele lonke udaba washo kunjengoba nje kukhona inkinga abheke nayo yena uyafisa ukuthi ke ayibike kubaba wakhe njengoba ekhona nje ukhathele yona Hayi angazongibhedela loyo. Angazolo ukuthi nje angibhedela ngicela ngisize nje akaphume kumina for now angangibhedeli. Yes njengamanje mama ngithi yabo njengamanje uthi umfowethu njengamanje ufisa nje ukuthi simsize ngalokho manje siyabo so angazi ukuthi mhlawumbe ukubhedelwa kanjani Angazi lutho nje ngaleyo nto azoyikhuluma lapho angihlanganisile lutho naleyo nto mangabe enama complaint yena waya angabuye eze kumina. Yes azongibhedela nje mina ngihlangana naleyo mani uyasho nje ukuthi uhlele kutshela wena kodwa uyishaya indiva njengoba kade ngizwa nje kade ifake cloud kade ukhuluma naye wena ngicela ungangiyistela isikhathi sami Bible mama ngeke kusize lento oyenzayo yezwa mama Ibona ke indaba yakhe hayi so bafethu ngicabanga ukuthi umuntu mesuke enza kanje suke esinikeza umsebenzi thina olula kakhulu so njengamanje ngicabanga ukuthi singasuka nje siye ekhaya
vele sichitheke wonke amatafula ngoba ukhombisa ukungafuni ukwehla. So uma engafuni ukwehla engafuni isebenzisane sobabili kulula kakhulu thina abafowethu, kulula kakhulu. Matafula out, ayibonane khona sambeni. Ncamalala Ncamalala, vela baba, vela ngiyacela Ncamalala ngapha, qhamuka. Yini kwenze njani? Qhamuka Ncamalala. Kwenze njani bakithi? Kwenzakalani? Akufanele nje, akufanele nje ade ngikhuluma ngithi ngifuna ukumtshela uNcamalala le ndaba. Ade ngimtshela baba. No, into engiyenzele leyo. No. Ncamalala, ade ngifisa ukukhuluma nawe lolu daba Ncamalala. Ade ngifisa le ndaba ungisho Ncamalala. Ngithela umuzi wami. Cha Ncamalala, bengakwazi ukukutshela le ndaba. Ingakho sengize ngabuya nabo ukuthi ngiyacela. Ncamalala, kade ngabona ukuthi awungifuni wena, ufuna isikhwele sama wakho. Akumina owahlukanisa nobaba wakho. Ngizwe Ncamalala, ngizwe Ncamalala lolu daba engizanayo. Ngizwe Ncamalala lolu daba. Uzongithethela umuzi wami. Uzongithethela umuzi wami. Ngizwe lolu daba Ncamalala, kubalekile ngiyacela Ncamalala. Ngabona wena ukuthi awungifuni. Ncamalala, ngizwe lolu daba baba. Ngizwe kahle lolu daba Ncamalala. Ngizwe kahle baba lolu daba engizanayo. Ngizwe kahle siyacela Ncamalala. Ngizwe kahle lolu daba. Nami ngikhathele lo mama. Ngikhathele lo mama nami Ncamalala. Ngikhathele le nto angisayifuni le. Nangu umuntu okhohlakele. Uye lo ayikho into ozoyikhuluma, ayikho into ozoyikhuluma. Mina ngizela ukuzokhuluma nobaba kuphela la. Ngizela ukuzokhuluma nobaba kuphela la. Ngizela ukuzokhuluma nobaba kuphela la. Uyena umuntu engizengayo ukuzokhuluma naye la. Uyena umuntu engizengayo ukuzokhuluma naye la. Ngizwa ukuthi ngifuna ukuthini kuwena. Uyena umuntu engizokhuluma naye la. Uthi ungizwe kahle. Ngicela ukuthi angizwe. Ngizwe kahle lento engizoyisho kuphela. Ngikhathalele ngani kade ngikhwele ekhaya. Ngizwe kahle lento engizoyisho. Isikhohlakala. Ngazi nami ngazi. Ade ngangilungile vele. No, ngeke. Ngifuna ukulalela nje. Umoya Ncamalala. Ngiyizenzekele. Funani. Ncamalala, etisumoya. Etisumoya baba. Wedungamuzi wena. Ayikho into ongayisho. Manje ayikho nje into ongayisho. Ade ngikhuluma nawe ngikuchazela le ukuthi angisayifuni. Ade ngangitenda ngisayifuni. Ade ngitenda ngisayifuni. Kade ngabona vele ukuthi uyanginyonyobela wena. Ayikho nje leyo nto ozoyikhuluma. Mina bengikhuluma nani angibaba. Ngengithule. Hayi Ncamalala. Ngengithule ledungamuzi leli. Hayi manje. Ngithule kanjani? Ngithule kanjani? Ngengithule. Lokubhovomela la lento levele ayikho into. Mina ubuvumela mfana. Cha. Umyeni wami lo. Fanele ulize lo mudaba. Nalokho yes. Njengamanje ahlangene njengoba usibona sila ahlangene nalokho yes. Uzolalela ukuthi zeleni la njengoba usibona nje sizela sihamba nomfana wakho la angithi yabo. So njengamanje wena uzokusiza ufaka amaphoyisa emzini kababa. Emzini kabani? Ufaka amaphoyisa emzini kababa. Emzini kababa. Emzini kababa. Ncamalala ngiyacela etisumoya Ncamalala. Ngempela. Etisumoya Ncamalala. Shaye baba, shaye. Ncamalala khona sikhulume le. Shaye. Nali dungamuzi. Ncamalala. Shaye. Ukhuluma kanjena namhlanje nje kuba. Namhlanje ukhuluma kanjena ngomama. Shaye baba. Shaye baba. Ncamalala ngizwe kahle ngikhulume nawe ke Ncamalala. Wena mfana. Ngizwe ngikhulume. Bambe bengena indaba zemizi yabantu lapha. Bambe bengena indaba zemizi yabantu. Nambe ngena indaba zemizi yabantu ezasemakini ziyanhlula. Nambe ngena indaba zemizi yabantu. Ngiyisize yabo njengoba uqhubeka nje lokwenza lento yenzayo ayikho into ezosiza la. Yes. Ukuthi into ezosiza. Nasi sikhohlakala. Hayi myeni wami lo ulala nami wena uyisehla umfazi uma wakho wabayisehluleki wena. Thola wena. Hawu. Man into ukuthi umele uze ukuthi yinto esilethi ezele la. Yes. Yonke ozokwazi ukuthi ukwazi ukuthi yonke into ibe right.
Ayikho into ezokwenzeka la, akho nkulumo ezokhulunywa la. Silalela mfana. Akho into ezokhulunywa la. Usekhulumile ubaba. Sekhulumile ubaba. Uthe no. Sekhulumile ubaba. Cela nimhloniphe. Yena mnumzana la ekhaya. Mhlonipheni umyeni wami lo. Umyeni wami. Cela nimhloniphe kwakhe la. Kwakhe la. Ngale kwalo ngizophuma niyidulu la ekhaya. Akaphuma ama-camera. Menifuna kukhulunyiswana nje. Umyeni wami lo. Lo muzi wala ekhaya washiselwe impepho. Ngesivuma ama-camera azo-edapha ezokhipha indaba zala ekhaya. Nani nendaba zenu emakini. Nendaba zenu. Lingomama. Nendaba zenu. Engingasathandi baba. Udawa ngonyoko. Yebo nangu mama. Okwenze njani? Ukuthi wenzeni? Okuyena bese ngiyukubeza ebengasayifuni leyo nto. Hayi, usukhuluma iphutha, msuqamba amanga, bengicela ukuthi sihlalele phansi lolo daba Nxamalala silikhuluma ngoba leyo nto angisayithandi Nxamalala. Mtshele. Mana baba. Baba yonke lento ke, yonke lento. Hayi, Baba ehlisa umoya lento baba ngifuna. Khoyi indaba la awaphuma ama-camera. Awaphuma ama-camera. Awaphuma ama-camera. No. Nxamalala, ehlisa umoya Nxamalala. Ngengidlalele ngani mina? Ngengidlalele ngani mina? Futhi ngathi usedla newunga. Usedla iwunga. Kwakhalo Satan. Ehlisa umoya Nxamalala. Sedla manje. Akusayonaka insangu sekhaya newunga nencika futhi longa ngiyamazi ukuthi uyayidla incika. Ngiyona lemdakile njobela. Silalela nkosikazi. Nxamalala udaba lusilethela ilona oluza nomfethu thina asinazi ahlangene nani kodwa solungisa udaba la nangu mfethu njengoba sibhayelele esikhulumene nanangomama wasichazela umama ukuthi yena kade sikhuluma naye efonini washo ukuthi yena lo mfethu akahlangene nayo yonke lento le yeso Ngani lo mfana angangibekelanga mina makuthi. Wamtshela ngani ubaba? angithi usabili wathi usabili usaba yona into yenzayo Ungamsaba kanjani ubaba wakho ekuzala? Ungisaba kanjani mefika? Akamsabanga ngani namhlanje? Amsabanga ngani namhlanje? Amsabanga ngani namhlanje? Amsabanga ngani namhlanje? Amsabanga ngani namhlanje? Hayi, akhoqinise ngilazile. Akhoqinise ngilazile. Hayi, babophe baba, babophe. Babophe baba. Babophe. Babophe, akhoqinise ngilazile la. Okay. Akhoqinise ngilazile. Babophe baba, ngishilo Ehlisa umoya. babophe baba. Yebo. Bambe ngene indaba zemizi yabantu lapha. khuluma wena iqiniso so wena uyalazi iqiniso Hayi akhoqinise ngilaziyo la. Anike iqinise ngilaziyo mina ngazange aqinise mina. Baba akakhulume. Iqinise ngilaziyo mina. Baba Ushawa lo. Ufuna ukushawa lona. Umuzi lo. Wanina futhi ngifuna ukushawa kwanina kaqaleni. Wanina ayike into ezokwenziwa la. Khona into ezokwenziwa la. Phuma wena mfana, phuma wena. Nalezi ngane zakho phuma nalabantu lapha. Phumani nonke. Phumani nonke. Baba fanga beza. Phumani. Nazi ngane songithisa lebuzi. Nxamalala Nxamalala ehlisa umoya Nxamalala. Mane ehlisa umoya. Lethena basi. Ehlisa umoya baba. Ehlisa umoya. Ehlisa umoya. Awungafa baba. Awungafa baba. Awe baba. Ehlisa umoya. Baba ehlisa umoya sikhuluma. Ehlisa umoya sikhuluma. Wasibana lo. Ehlisa umoya. Baba ehlisa umoya. Ehlisa umoya. Ehlisa umoya. Ehlisa umoya. Sikhulume le ndaba. Ngiyacela
Nkosikazi. Ba ehlisa umoya nqamalala. Sihlale phansi. Khala phansi nkosikazi. Ehlisa umoya nqamalala sihlale phansi. Yazi lo mama usilo mama athi ngikhuluma naye lo mama lo kade sikhuluma nawe angithe sikhuluma Ma ehlisa umoya nqamalala sikhulumele njalo. lo mama ngithi usilo Ade ngikhuluma le ndaba nqamalala. Ngiyacela ungenze. Ngiyacela babahlale phansi size. Ngiyacela nqamalala ngiyacela nqamalala. Nqamalala ngiyaxolisa ngiyacela uzwe lolu daba. Khala phansi nkosikazi. Uwazi lezi sithembu mangathi esikoleni la ekhaya. usila ngithi angithi ubusa konke Wena yokusiza leyo lokusiza. ubusa konke Wefana ngaNtombela. Wefana ngaNtombela. Yona ngeke lokusiza lethu uzoyisiza la. mama ubusa Yona amagama ongawasho lawo ngumqasiludi. Cha izwa udaba kahle. Izwa kahle. Wefana ngaNtombela. lalela mfowethu Ngizolala kanjani umnqamefa? chazela yonke Khuluma simuka nantoni? Cha nqamalala ade ngangifisa ukukutshela lolu daba Wayekela ngikungitshela. ngeke ngikwazi ukukutshela nqamalala ngoba ngeke ngazama ukuthi nobaba omdala ngimfonele kwasho ukuthi ubaba omdala ke bengifuna sihlale phansi njengomndeni nqamalala sikhulume lento nqamalala ngoba nami singihluphile nqamalala bengicela nqamalala uhlale phansi wehlise noma umoya nqamalala ngixolise wena futhi lento eyenziwa umama angisayithandi nqamalala ingakho bengicela wena ukuthi sihlale phansi sikhulume nqamalala lento Kulungile ngibulale vele kade ngabonza ungifuni ngibulale. ngiyacela nqamalala Yona ibuzo sothola Ngibulale vele kade ngiyacela nqamalala ungilalele ngiyacela ungilalele nqamalala ngabonza ungifuni ngibulale. ungizwe ukuthi ngiyakwazi nqamalala Isigebengu leso na baba. Isigebengu wena leso. Nqamalala umsebenzi obukuhambisa isikhathi eside nqamalala. Isigebengu leso baba isigebengu. Yawazi amazi kanyawo. Isigebengu baba. Njalo mangabe ungekho lo uyafika zonginyonyobela. Nqamalala ngizwe ngcono sihlale phansi. Uyafika zonginyonyobela. Hayi. Nqamalala ngiyacela. Usuthatha amasayidi wena usuthatha amasayidi. Ngizwe kahle nqamalala. Usuthatha amasayidi. Ayikho lento eyikhuluma into ongayazi. Khuluma into ongayazi. Hayi khuluma into ongayazi. Khuluma into ongayazi. Isigebengu lesi sihleze songinywanguza la. Sihleze sifika la endlini songinywanguza ayikho leyo nto. Hayi songinywanguza singinyonyobela isigebengu lesi. Sifuna ukuzongithinta la enkomeni. Njalo lo mfana mengabobo wakhe engekho ngoba uyazi ukuthi usuke kude. Uyafika angithintele intombazaneni. Khathele nami lento yalo. Kade lwangiqala baba. Bengisaba ukukutshela ngoba bengizobe ngathi nqamalala kade lo waqala ngiyacela baba Uthi inkomo kanyawo wena. cha ngizwe kahle nqamalala Uthi inkomo kanyawo. ngizwe kahle nqamalala ngoba bengizobe ngathi ngoba ngamzali kade laqala ukukhohlakala ngilalele nqamalala ingakho ngibiza abantu lento nqamalala sengenele yona angeke ngisakwazi uhleze ethi uzongixosha la ekhaya baba uhleze ethi uzongixosha Wasibonela. uhleze ethi uzongixosha la ekhaya baba uzongixosha la ekhaya kade lwaqala umeyancane ungena indaba semizi yabantu umeyancane ungena indaba hayi kanjalo cela ungayingena indaba semizi hayi yabantu kanjalo baba ingakho bengifika ngifuna ungilalele kahle ukuthi ngifuna ukuthini baba ngcono sihlale phansi na usuyanyonyobela nawe usuyanyonyobela nawe ehlisa umoya nqamalala konje vele abafana abanje abashiswa abafana abashiswa abafana hey bona nje abafana fanele basho nikhohlakale kakhulu nina abafana ngeke mina ngizengidlalele ngani ngeke ngizengidlalele umoya baba ungizwe baba ukuthi ngifuna ukuthini ngeke umnyeni wami okusala ngiyazi ukuthi ungakumina man hlisa umoya baba ungizwe ukuthi ngifuna ukuthini
Mina wami ngiyazi ukuthi ungakumina. Man, hlisa umoya baba, khona uzongizwa kahle. Ngiyakhuluma nje iqiniswa. Hlisa umoya, khona uzongizwa kahle. Musana ukudefend indaba zabantu engamazi. Owakhe umfazi yena akakhotayele yena. Hayi, singakhathwa abantu baba. Laba amadungamozi laba ngasikhathi. Khala phansi ufuna uthola iqiniso. Khala phansi ufuna ngavumi baba. Bakhohlakele laba bahambe bechitha imizi yabantu. Ukhuluma amasimba lo ngoba ngangifuni manje baba ukuthi akangithandi vele. Kade aqala ungangithandi. Ukhona into asho ukuthi ulala nawe. Unamanga ufuna kona ukusikhatha. Wena ubungani ungangitshelanga sonke lesikhathi ukuthi bengazi ukuthi ngizokutshela mangabe sekufanele ukuthi ngitshele baba ngoba bengibalekela lento yokuthi mangabe ngikutshela kuzobe ngathi mina ngikuhlukanisa naye. Cha manga wonke lawo. Manga wonke ke lawo baba. Manga wonke. Uvela uhleze esho baba ethi angimfuni. Uhleze engitshela ethi angimfuni. So ngibona ukuthi mangabe ngikutshela kuzobe ngathi ngoba naku ngifuna ukumdistance eduze kwakho. That is the main reason edala ukuthi ubeka ngangiphakeli insuku ezintathu ngoba engingahambisani nalento abefuna. Bongathathi ngani imali lo ibhemi unga uhambe uyothenga ukudla. Wasibonela? Ba. Ungani ungathi ngizodlida kamizwa wena. Khona la emakhaya. Baba ngiyacela ngazama ukumfonela ubaba omdala ubaba angangamthola ubaba omdala sokumfonela endaweni ohamba nangeenyawo ungani ungayekela uyomnikela mbuze baba ungani wangifonela ngami umbuze baba baba lento emkhufefe wahamba naye umbuze baba umbuze ungeke ungilalele baba ngoba namanje ungafuni ukungilalela ungeke ungilalele namanje ngoba ungafuni ukungilalela ukhohlakele nabo laba bahlangene bonke kule ungeke ungilalele baba ungeke ungilalele umkhufefe wena baba ungeke ungilalele nonke nina nihlangene naye ngeke phela nithi ngene imshaye phela ubaba phambi kwami ngeke nize nimshaye ubaba phambi kwami ngene imshaye ngene imthinti ubaba phambi kwami ngene imthinti wazi ingomfazi ngeke nize nimthinti wazi ingomfazi ngoba nazi ikiki lezi nihambe nithola la emaqeleni nazi ikiki nina lezi nihambe nithola la emaqeleni wazini wena wazini ngomfazi vele nimkhufefe vele nihlangene enkohlakalo nonke nihlangene nazi ngabafazi nina nazi ngabafazi nazi ngabafazi hlangana wena lekhanda lami hlangana phina lekhanda lami mali yomyeni wami lela ikhanda lami hlangana wena nekhanda lami yabona nina mana napha kwenzakalani mase kunje hey soka lawa nafuna babophe baba babophe ufuna ukubona ngasho ngathi babophe baba babophe ufuna ukubona lo mthunzi baba babophe mase kunje ufuna ukwazi thina ukuthi njengamanje kwenzakalani akekho ubaba enkantolo akekho enkantolo ubaba ngene imbuze ndoda akekho enkantolo mfana angangitshelanga mina kohlakalo wena umumbuza kumama njengomama echazela nje ukuthi nawe njengombuzo incelebala zakhe zonke lezi angisuka usuka duze komyeni wami usuka duze komyeni wami usuka duze komyeni wami Kisimoya ikwakhe la ngiratshelwe yinina usuke ngihlale duze komyeni wami suka la stop baba kungani umama njengombuzo ukuthi ungani engatshelanga yini ukuthi lomfana uyamfuna so khala la wona so ngeke ngikhulume ngimi ngeenyawo usechazile nje usechazile umfana ukuthi ukhathele ukuthi emfuna umshado useshilo nje useshilo ukuthi ukhathele umama ukuthi umfana amfune ngaphansi so ikhona lokho ke bese yebo baba uyabona hey sharapho nambongolo mana uthule baba uthule sharapho nambongolo mgodoyi wonke yimunya ngami lwabishi alright siyabonga sesibongela ukwazi unyangami vele alright yebo baba uhambe alright khuluma alright yebo baba Oscar yebo baba kuqiniswa ngana lo usho lo mphupho usibonela amangahlaza uyazi baba ukuthi akazangithande so lokwane ngafika baba la ekhaya lengane ibhizi yangiqekebula ikhuluma inqwaba yendaba engekho ngoba naku ingangifuni mina uyazi nje baba ukuthi uvelile usikhole sikanina lo uyamazi kade baba ngiqala ngicela ungayikhola lento ngoba uyayazi baba ukuthi okay nkosikazi yebo baba kungani nkosikazi ungangitshelanga zonke lezi sikhathi ukuthi lo mfana ufuna ulala nawe noma ulala nawe ngangisaba baba ukutshela ngisaba wenza emzini kababa ngicela ungilalele baba uzobona inkomo yokugezela ngicela ungilalele baba ngangisaba ngoba ngangibone ngathi
uzobona ngathi ngikuhlukanisa nini. Unamanga baba. Ayikho lento ayishoyo. Kunjalo. Thola wena Cha nkulumo. unamanga ayikho lento ayishoyo. Kunjalo baba. Thola wena nkulumo. Yebo baba. Kungani uthi lengane lesikhwele sikanina ubonine lo mfana asha lengane nenyanga ezintathu yakhuliswa nguwe. Ingane baba ayikazi imamukele omunye umama osuke ngayizali. Wazi kanjani? Kuhlezi Ngoba lengane kunjalo, phela ayimazi unina yazi wena kuphela. Kuhleze baba kunjalo. Ingane nje zabafana especially ziyathanda ukulwa isikhwele esingahlangene nazo. Wenkosikazi. Ezingahlangene kunjalo nje baba kunjalo. Kuzomela baba iqiniso namhlanje. Uyangizwa? Uyangisukela baba. Kuzomela nina nababili. Cha baba ngeke mina ngiqambela Ngicambelana manje. mangingekho. Qhubekani nikhona nangizwa. Uyangisukela baba, uyangisukela Cha baba. baba hayi Ngeke ngize ngiyenze. cha baba. Awukwazi uyenza lonto. Ikona kupho kushoyo kupho. Uyazi baba. Umuntu sesuthu wena. Uyazi baba. Ngazi ukuthini? Ukuthi niyakhwelana njengoba esho. Uvumelana nalokho? Cha anginjalo baba. Kunjani? Iqiniso uyalazi uma. Thola wena nkulumo. Vele baba ngiyacela ungilalele nami ungizwe. Uyalazi vele iqiniso. Wonkosikazi. Yebo baba. Awungitshela iqiniso kuyilona lona lenzakalile. Alikho baba engizokutshela lona ngaphandle kwaleli. Okusho usibone lokuyikona. Uthini mawumphendula wona mawuthi wena usesuthi ikhekhe lakho? Akona baba. Akona ukuthi Inhlamba nje inhlamba baba iyakwazi ukuphuma ibheke kumuntu noma abe kuthiwa inda kayenzanga. Wonkosikazi. Kwindlela yokumthuka. Ngingaba isilima phakathi kwenu nobabili nalezi mfabanga ezimele. Mina baba uyazi baba. Uyazi baba ukuthi mina ngashiya ekhaya ngaphuma kithi baba. Yabona njengoba usibona simile la silindele ukwazi ukuthi kwenzakalani. Ngeke baba ngize ngikwazi ukwenza Ngeke isilimo. baba ngisemzini. Ngeke baba ngize ngikwazi ukwenza isilimo. Ngaphuma ekhaya baba. Ngaphuma ekhaya kithi baba ngenhloso yokuthi ngizokwakha leli khaya. Ngiyacela baba ungilalele. Lokho engikhulumayo kuyikona baba. Iyona indlela yakho ngaye ekhaya lokuthi Kuyikona mina wami. Kuyikona mina wami. Idungamuzi leli baba. Idungamuzi leli baba. Cha baba. Awuyixoxe kahle le ndaba kwenzekani? Cha baba ngoba ngichaza le ndaba ukuthi awufunanga ungizwe eqaleni nqamalala. Baba lokhu uhamba ngokomsebenzi isikhathi eside la ekhaya. So umama uyena umuntu ebengihlala naye la ekhaya. Waxoshisa Usahlali naye. uyena umuntu ebengihlala namanje ngisahlala naye ngoba ngihlala khona la emzini wakho nqamalala. Ya. Waxoshisa umuntu ebengithandana naye. Okokuqala nje wamtshontshisa wathi umtshontshile. Nqamalala ngalungileke. Uvela intombi yakho yantshontsha la ekhaya yafika yantshontsha ifoni yami. Yafika yantshontsha intombi yakho yantshontsha ifoni yami. Thula mama thula. Nqamalala uma sengila ekhaya ubevela ahlale uma kubukelwa na umabona kude iphinifa lela aliphakamisa lithi engafake lutho. Ngikuzwe lokho Nqamalala ngisuke ngihambe ngiyolala endlini yami ngoba ngiyabona angihambisani nakho Nqamalala. Uthe suka ke lapho Nqamalala ubevele nje ezebuze njalo Nqamalala engafake lutho. Uyami. Wase ngicethi no lento ngoba uhlezi ungekho uyacela ukuthi asilungise ngapha ekamereni. Ekamereni laba. Cha Nqamalala. Uyakhwela la ekhaya emzini kababa. Wathi uzongixosha la ekhaya Nqamalala. Uyakhwela unyoko uyamkhwela. Washo wathi uzongixosha la ekhaya. Manje lento Nqamalala isihamba isikhathi eside bese ngingasayithandi Nqamalala ngoba hayi ngoba usubona ukuthi namhlanje sifika namakhamera. cha Nqamalala hayi kanjalo. Hayi kanjalo ngithi. Umngamo walothola yimi ngezinkomo zami. Cha baba ngangeke. Wena ukhwela umngamo mina ngingekho. Hayi ba ngiyacela. Ukhathele ukumkhwela ubuzotshela mina. Ubona kubalisa uzotshela mina mase usukhathele ukumkhwela. Cha Nqamalala ingakho bese ngeke ngisakwazi ukuqhubeka Nqamalala ingakho ngikhwela. Kwasekuqaleni ngangivele ngeke ngikwazi ukumkhwela Nqamalala. Ngangiphoqelekile Nqamalala ngoba wayengixosha la ekhaya Nqamalala. Wayexosha la ukuthi awufuna ukumkhwela. Ngoba uhlezi ungekho Nqamalala. Emsebenzi wakho uyakhambisa iyonto ayeyisho. Ilona thuba enalithola nababili. Cha Nqamalala ngingakho ngicela ukuthi ehlisa umoya uyizwe kahle lo daba Nqamalala ukuthi akumine la enginephutha. Ubani nephutha? Ngiyacetha senganele angisengeke ngisakwazi Nqamalala ukuqhubeka nalento ingakho ngiletha kuwena ukuthi sikhulume iphele. Nkosikazi. Ngabe lengane iqambela amanga noma ukhale nyembe zengwe. Ngiphamisa amaphinifa even manje ngokukhuluma nje manje. Nkosikazi. Yebo baba. Wenkosikazi. Amisa amaphinifa. Ngabe yona nto wayeshadela le ukuzoncelisa ukuzoncelisa amawele. Uthi sikhwebu nohlanga la emzini kababa. Nkosikazi ukhuluma kwenzeka. Uzungikhalela Nkosikazi. Ngifuna walezi mfaba ngegcwele sengidina nayo izona. Ngifuna ukukhuluma iqiniso libele nje Nkosikazi ukwenzakalani? Ingane lokho kushoyo kuyikona nomagona na.
Ngiyaxolisa baba. Uxolisa ukuthini? Ngiyaxolisa baba. Ukuthini? Ngiyaxolisa baba. Awusawazi ukukhuluma nkosikazi, kanti uyigagwa kangaka manje awusawazi ukukhuluma? Liyaxosha libhekile baba. Liyaxosha libhekile baba. Liyaxosha libhekile baba. Ngiyaxolisa baba. Liyaxosha baba. Yobe ncamalala. Yobe ncamalala. Ngiyaxolisa ncamalala. Ngiyaxolisa baba. Ngiyaxolisa baba. Ngiyaxolisa baba. Ngiyaxolisa baba. Wena hambe yakini. Ubuye nenkomo yokugeza lo muzi ngababa. Uyangizwa ukuthi ngithini sembuka nendondo somfazi. Ngiyaxolisa baba liyaxosha libhekile. Ngiyaxolisa ncamalala. Ngiyaxolisa baba. Ngiyaxolisa. Ubona kusokwaziyo lokho okwazi ukwenza kangcono. Sibonga kakhulu baba. Okwenzakele sisifikile right. Siyabonga ngoba iqiniso linakhunjekile. Hambani naye Twabishi lo. Ungangixoshi baba. Hayi ngeke ngikwazi ukusala nobaba. Ubaba usanolako kwamanje. Anginayo baba indawo yokuhlala ngangixoshi Ngeke baba. ngikwazi ukusala la. Ungangixoshi baba. Ungangixoshi baba anginayo indawo. Anginayo indawo yokuhlala baba ngiyaxolisa. Awungazi kahle wena. Ungangixoshi baba. Wena kana Ungangixoshi baba. Ungangixoshi baba. Ungangixoshi baba. Ngiyaxolisa baba. Ngiyaxolisa baba mengixoshwe wena ngizoyaphi. Ngizoyaphi baba mengixoshwe wena. Ngizoyaphi mengixoshwe wena baba. Hayi sharp. So mfethu sidlulisa ukubonga. Sidlulisa mfethu ukubonga. Uma yonke into ihambe kahle. Hayi, nami impela ngiyabona ngihambe kahle. Ungcono ubaba ugcine litholile lolu daba. Obele ngangiphethe kahle. Ngiyajabula nje ukufika kwenu. Ngoba ukwazile ukuthi ayithole yonke indaba bengilokhu ngihlupha isikhathi eside kangaka. Siyabonga kakhulu. Siyabonga.